Okwamsekungane okunye kwakhona sivele kuyaqhubeka bekuyiyo le nditsho eyesibili ke ngicabanga ukuthi ngicela ukuthi nonke niyazi akekho ucomrade la ku-MK Party othathwa i-announcement yethu ebaluleke kakhulu wonke amawadi anenkinga ukusukela ngolwesibili sizoqala siwabhakashela onke bese okunye comrade enye announcement yethu ngomhla ka-17 October ngicabanga ukuthi nonke nizobe senibatshelile nabangane nezihlobo nabantwabeni nabazali benu siyobe siseKempville Stadium siyobe sinobaba uGedle Nhlekisa so wonke umuntu ulindelekile ukuthi abe khona abize wonke umuntu abantu esibalindele laba bakhona namhlanje lasifisa ukubaphinda kawu-20 comrades ngicabanga ukuthi i-announcement yethu benjalo bese enye announcement yethu ithi uma sesiye emakhaya siyiphathe kahle singahluphi abo-driver singahluphi amanye ama-ground sources wethu. Comrade, ngicela ukuphinda ngiphindisise ngomhla ka-17 October ubaba upresident uMsholozi sizobe sinaye eKempville Stadium yileyo engicabanga ukuthi funa ningayikhohlwa eyokugcina nonke ukusuka kusasa i-announcement iward neward i-VD ne-VD sicela ama-report wama-door to door. Siyabonga. Sihole Msholozi sihole
ayeye Mkhondo Sub-Region ayeye uMesnika ayeye Unique ayeye siyabonga ma-comrade angazi ngicabanga ukuthi mhlawumbe sicela indlebe ma-comrade eda indlebe comrade okay comrade ngicabanga ukuthi owami umsebenzi enginikwe wona ngolula kakhulu igama esiyaye silisebenzise nathi sonke emakhaya walela comrade angazi comrade Delindebe comrade bengisasho ukuthi umsebenzi enginikwe wona ukubonga ngibona ngathi yiwo olula kunawo wonke ngizoqala nje comrade sibonge kakhulu ngizoqala ngani ma ground force ngoba umcimbi lo siyisub-region besingeke saze saqala sathi kumele kube nomcimbi omkhulu ngalendlela ningekho nina so ingakho ngithi mina ngizocela ukuqala ngani la abantu ababaleke kakhulu ukudlula thina yini ma ground force sibonga kakhulu ukuthi sibona namhlanje kuma ground force kuphume nabantu abadala badele into zabo badele imisebenzi yabo badela lokho kuyisondo sibonga kakhulu maqabane ningadinwa nangelinye ilanga sibuye ngizophinde ngicele ma-comrade ukubonga kakhulu ihambeli zethu ezize namhlanje zazoseseka siyisub-region yaseMkhondo sibonga kakhulu ezikwenzile ezivela kwi-province nezivela kwi-region sibonga kakhulu kulokho abasenzele kona namhlanje ukufika nje bazosupporta nokuzosibona ukuthi ngabe eMkhondo siyiphethe kanjani siyacela ma-comrade kancane umsindo sibonga kakhulu engathi zinangelinye ilanga njoba esememezela uNondaba ngeyi-17 engathi singaphinde sibabone betheleka ngobuningi bezosivakashela siyabonga kakhulu siphinde sibonge ne-sub-region yethu eholwa ngocomrade uSihlalo uMlungu waziwa ngelikaMlungu sibonge kakhulu indlela esebenze ngayo i-sub-region yethu ibambisene nezinhlaka zonke ebibambisene nazo ukuqhuba lo msebenzi uze ufike la ufike khona manje sithanda ukubonga kakhulu uSihlalo wethu ngendlela abasihole ngayo siyazi ke ma-comrade la kunobuhle khona kuyaba nobubi sicela ukuthi la senze khona kabi siyisub-region nisixolele kakhulu siyaxolisa mhlambe sizohamba siwabona amaphutha ethu esiwenzile ngokuzazi sizozama ukuwagwema lawo maphutha uma ekhona amaphutha esiwenzile akukaze kwaba kuhle konke kuyenzeka sithi thina siyayincoma sithi senze kahle kanti kukhona la ama-comrade akhala khona ukuthi la sibe sesiyashayeka sicela ukuthi lapho sixolise kakhulu ma-comrade uma kukhona okwenzeke kanjalo esizokucela nje njoba besebekile noNondaba uma siphuma sesihamba engathi singahamba kahle uNkulunkulu abe nathi njoba sifike siphephile ayikho ingozi esizwile masiseza kuvamisile ke maqabana ukuthi uma kubuye emcimbini kanje kube nezinto ezikhulunywa ezingezinhle mase kubuyo sicela uNkulunkulu nje engathi angaphuma nathi la asivikele sifike siphephile nasemakhaya njoba sifike siphephile la eAmsterdam ku119 no 15 sibonga kakhulu maqabana siyabonga amandla
sibhaka sisaqeleletelele. Sanibonani hayi ke umcimbi uhambe kahle la eAmsterdam. Sifike esiphethweni nje banibona abantu baphume ngobuningi kuyi-Women's Day 9 August bazo celebrate kanye nathi Women's Day la eAmsterdam siwumkhonto wesizwe. Usuku luhambe kahle kakhulu. So sekuyohlanganwa ke nge-17 October eCampville Stadium. Lapho kuyobe kunendumezulu yomcimbi kuyobe kufike uPresident Zuma eMkhondo ezovakashela le sub-region yaseMkhondo okuyiyona impela eyadla ubhedu yathola amavoti amaningi ngo-2024 kuma-election kazwelonke. So sekuyohlangana lapho-ke umkhonto wesizwe bawubona kuwona themba lawo abantu nje babona bephuma okuningi bagqoke iy'kibha zomkhonto wesizwe konke kuhambe kahle. Siyabonga kakhulu, siyacela-ke niqhubeke nisapotha le channel, ni-share, ni-subscribe, ni-follow, nenze konke. It's free of charge, akekho umuntu ozokhokhiswa nesenti. Just press subscribe sikhulise le channel. Siyabonga kakhulu. See you in the next videos. Thank you so much. Ningi-introduce umphathi. Ninjani? Oh, siyaphila njani? Siyaphila. Sibone lapha ngaphakathi ni-introducer ilungu elisha lomkhonto wesizwe. Siyacela nje nisithi brief kancane nalo lisibingelele. Okay, siyabonga kakhulu. Siwumkhonto wesizwe. Kuhlala kuthiwa umkhonto wesizwe wabantu abamnyama uhlaka olulodwa esinalo eMzansi, kanti cha sinjalo. Owazo zonke iy'ntaka kuya ngokuthi lowo muntu uyafuna yini ukubona ushintsho emphakathini, uyafuna yini ukubona umuntu omnyama akhululekile. Ngenhlanhla enkulu sijoyinwe
ilungu elisha esinalo emkhontweni ekungwele baleli mhlophe egama lakho kuPeter waka Erasmus usijoyine emkhontweni siyabonga kakhulu. Se-what bani? Se-what 7 ngicela ukungeza yabona yena bathi nebalele emhlophe kodwa-ke umnyama uyayikhulumela kodwa nawe uze kodwa umbuze nawe. Uyaphila comrade wami? Siyaphila. Comrade Pete. Siyaphila ngiyabonga ukukhona la kumkhonto. Siyabonga baba Zungu. Siyabonga kakhulu. Sihambe phambili. Sikhiphe labantu lababhedayo la. Ngongena vele siwina lento. Ngocomrade wami. Sihambe phambili mkhonto kwaza. Siyabonga. Kwaza mkhonto. Khula mkhonto wesizwe khula. Mkhonto wesizwe khula. Siyabonga. Comrade, umkhonto wesizwe ngingathi bakhuluma la ngathi kunale ideology esihambisana nayo. Kunabantu abangabelungu abangahambisani ukuthendezelwa kwethu. Ngowe ideology sinje. So comrade sinelungelo elisha lomkhonto wesizwe la emkhonto elingumlungu. Introduce umphathi. Umphathi. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Sibone lapha ngaphakathi ni-introducer ilungu elisha lomkhonto wesizwe. Siyacela nje nisithi brief kancane nalo lisibingelele. Okay, siyabonga kakhulu. Siwumkhonto wesizwe. Kuhlala kuthiwa umkhonto wesizwe wabantu abamnyama uhlaka olulodwa esinalo eMzansi kanti cha sinjalo. Owazo zonke izinhlaka kuya ngokuthi lo muntu uyafuna ukubona ushintsho emphakathini, uyafuna ukubona umuntu omnyama akhululekile. Ngenhlanhla enkulu sijoyinwe ilungu elisha esinalo emkhontweni ekungwele baleli mhlophe egama lakho kuPeter waka Erasmus usijoyine emkhontweni siyabonga kakhulu. Se-what bani? Se-what 7 ngicela ukungeza yabona yena bathi nebalele emhlophe kodwa-ke umnyama uyayikhulumela kodwa nawe uze kodwa umbuze nawe. Uyaphila comrade wami? Comrade Pete. Siyaphila ngiyabonga ukukhona la kumkhonto. Siyabonga baba Zungu. Siyabonga kakhulu. Sihambe phambili. Sikhiphe labantu lababhedayo la. Ngongena vele siwina lento. Ngocomrade wami. Sihambe phambili mkhonto kwaza. Siyabonga. Kwaza mkhonto.